mngani. Awusho. Ophila mngani wakho lo omude nje oyisilendo hlala uhamba naye ongasuki kuye. Nomfundo. Ya, Nomfundo. Ave nyisa umuntu lo Nomfundo. Mhlawumbe usendodeni yakhe nje usayolunga ngapha kumaphenduphedu ubheke phezulu into zakhe. Hayibo. Ngoyekela bokuthikile akusiyo umntabo lona Hayi kodwa ngeke. Uyiwe lalela. Ima ubani ukuthengelini? Nginepesa guys. Hayibo, usuneplaza. Sazonya. Hayibo. Sinyiseke mngani singabakho. Bami nabo. Mina nje akaze ngaba newig lemnyama. Yo. Mina ke ngithanda icathulo ke. Cela ubuye icathulo. Wow. Hayibo mgo. Ayi ngeke. Ngisazonya yimi mina. Hawe. Angakaqedi ngani. Kancane nje wenzelete. Hayi awabani bhakabhaka kulesizini naye lizobu yabo sothatha MTN 8 yonke into endebe ngiyadlala. Hey uyayibona iChiefs iza kanjani? Amakhehlo Ngonukovic. Ngitshela ngoNukovic. Ngitshela ngamaPakistan. Hey mfethu wena sisisitabana. Abesipapa mfethu. Sishaya. Seshaya. Siyashaya sibuthole ngenduku sibuya ngokuzona. Sishaya amajita. Amantombazane yabona nje lapha eTavern ngale hayi thiwa siyakhala ngeke ngishaye isitabane ayikhohlwa baba usho kanje sondela Wow. Ayibo. Awuphenduka sibo. Ayibo. Ngidlala nge-Indigel. Ayibo. Asundabo asundabo guys. Ngizomnyisa mina ngabanothi. Ngisazonya. Awuphenduka sibo. Mfethu. Usiyajima. uthi nemqondo yomini Ubani ukhuluma ngaphasini? Yimini okhuluma. Uthini? Unemqondo yomini. Mshaye Hey bafu vuka bafu. Sebehambile